Sinithulela ke uhlelo olukhethekile lumayelana nelimi kakhulukazi ulimi lwesiZulu. Izazi zezolimi zikholelwa ukuthi luyehla ulwazi kakhulukazi ngelimi zakuleli zomdabu. IsiZulu angithi sona vele sikhulunywa kakhulu kunazo zonke ilimi ekhona lapha eNingizimu Afrika. Uma sibaqale ezikoleni ngokuqhakambisa ulimi, bothe bebuyela emphakathini bebadala, babe sebekwazi ukuthi hayi alukho ulimi olungcono kunolunye nalo lwesiZulu lubaleke kakhulu. Isizwe nesizwe sihlonishwa ngomculo, izinkondlo, yikho kunezimbongi ezaziwa umhlaba wonke. Kunabalaleli abahlala ey'ndaweni zasesilungwini, abanye bahlala phesheya kwey'lwandle, abalalela umsakazo ukhozi. Abaye bathi mangabe sikhuluma kahle isiZulu, sibakhumbuze ekhaya. Imfundiso nenhlonipho ngayifunda kumculi bayezalukazi namakhehla ekade efundile. Bheka wena ukuthi kusize ngani ukuthi ufundile, ubungafundisekile. Siyabonga Mpungose.